Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samampondo. Baba mkhulu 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 phakade, amen. Isitha sezwe, isitha somhlaba, isitha sabathakathi, isitha samakholwa ezimishini, isitha samangisi, isitha samabhunu, isitha sezigebengu, isitha sezifebe, isitha samadube esandlwana. Usephinde waphenduka waba yiso futhi isitha sawo phela amaNazaretha, lawa ayengamadube esandlwana. Saphinde saqhamuka futhi sona lesi yasibonakaliso sasentabeni yenhlangakazi, asiboniswa uNkulunkulu, isibonakaliso senja. Igovu lenja elalinaamazinyo ayinsakansaka laligxaza amathe lijaha inyamazane. Leyo nyamazane eyayizacile, ingenamandla, idabukisa kakhulu, ijahwa yigovu elalikhuluphele. Leso sibonakaliso satolikwa uye phela uNkulunkulu ngokuthi leyo nyamazane ezacile encane uwe Shembe, igovu lenja elikhuluphele izitha zakho. Njengoba kwasekuqalile ukuqhamuka wona amaNazaretha ayizitha zakhe uShembe. Lowo phela kwakungomunye wabo abefundisi owayesesifuna lesi sihlalo sikaShembe, ukuze kuzoba uye ozohola ibandla. Ubona yona phela imali lena elethwa ngabantu, iminikelo. Njengoba uShembe yona leminikelo ayeyithola yayinemisebenzi yayo, iningi layo yayithenga zona phela izindawo, ethengela wona amaNazaretha. Amaplazi phela lapho uShembe ayalele ukuthi amaNazaretha awakhe imizi khona, bakhele izingane zabo zizohlala kule mizi yakhona ekuphakameni zifunde khona. Kuphinde kusetshenzwe lapha emaplazini ukuze abantu abamnyama bezenzele bona ukudla, hayi ukuthi beyothenga izitolo zabelungu. Njengoba kwawayala wona amaNazaretha khona ekuphakameni ukuthi abayeke ukuyosebenzela abelungu, ngoba nemali abayisebenza kubo abelungu abayiboni ukuthi bayenzani. Kodwa abantu abazange bemlalele uShembe. Ngisho namakhosi imbala lawa phela ayiwayalile ukuthi akwakhiwe izindlu zezingane zamakhosi zizokhulela phakathi kulo muzi wasekuphakameni ukuze zizofunda ngokuhola abantu ngendlela eqotho. Kuphinde kwakhiwe nazo izindlu zezinduna khona lapha ekuphakameni zizofundiswa ngako kuphathwa kwabantu. Nawa amakhosi awazange amlalele uShembe, wehluleka ngisho naso isilo uSolomoni. Kunalokho sagcine sibona indodakazi yakhe uShembe sayithanda, sase sicela ukuthi siganwe yiyo indodakazi. Ngalesi sikhathi bekade behlangene bekhuluma ngendaba yalo izwe nomhlaba ukuthi uzobuya kanjani ubuyele kubantu. Kodwa isilo sabuya nentombi. Ilapho isilo esasimbiza uShembe ngaye umfundisi sesibonile ukuthi uyasindisa, sase simnika indawo yaseLinda. Sabe sesithi, mfundisi uyohlala lapha ukuze usindise abantwana basendlunkulu. Lapho sokuhluleke khona odokotela nezinyanga, abantwana basendlunkulu bayoza kuwe ubasindise. Naso isilo asibanga nawo amehlo ukubona uShembe ukuthi wayengubani. Nangaso isikhathi uShembe esemhlanganweni eqoqe wona amakhosi, ewachazela ukuthi iyodwa indlela yokubuyisa umhlaba ukuba umhlaba siwuthenge kubo abelungu bese sithola la matayitela abo, ngoba ilona phepha abakholelwa kulo. Kodwa uNkulunkulu usebabambile abelungu badakiwe. Uma ufika kuye ucela ukuthenga umhlaba uyokudayisela noma ngamalini ethandwa uwe, ebese kugebhulela udedangidlale weplasi, ngoba evaleke amehlo engaboni lutho evalwe uNkulunkulu. Kodwa amakhosi adikila kulowo mhlangano, athi ngiphinde ngeke usibone sithenga umhlaba wethu.
Ilapho uShembe ayesewachazele amakhosi ukuthi noyihlo akade bengamakhosi behlulekile ukuvikela umhlaba ngazo izibhamu nemikhonto. Ayisekho enye indlela. Kepha amakhosi kawavumanga ngoba nawo ayengenawo amehlo okubona ukuthi uShembe wayengubani. Nangaso futhi isikhathi eprofitha ngayo indawo yakwaMashu, lapho phela kwakuyipulazi likaMashani Khampele ayezitshalele khona umoba. Leyo ndawo eyumhlaba owadliwa wuye umlungu owakuthiwa uCharles Saunders, uMashiqela, wabe sezitshalela khona umoba. uShembe wathi ngalelo pulazi kuzokwakhiwa umuzi omkhulu, esho phela ilokishi lakwaMashu. Wathi kule ndawo kuyobe sekuba khona abantwana abayohamba bethi bayolwela izwe, beyoqeqeshwa bebe ngamasosha, kodwa nabo ngeke bephumelele ukulwela izwe, ngeke ubuye lowo mhlaba. Kunalokho ibona bangeke bephinde bebuyele emakhaya ngoba bayobulawa, bebulawele amazweni angaphandle. uShembe phela wayekhuluma ngalo ilokishi lakwaMashu lapho kwaphuma khona intsha eyathi iyolwela izwe, eyahamba yoqeqeshwa emazweni angaphandle, iqeqeshelwa isibhamu, engabuyanga eyasala khona lapho yafela khona emazweni koLusaka. Abanye badliwa ingwenya khona emfuleni iZambezi nako-Angola nakonke amazwe e-Afrika okwagijima khona amakhonto wesizwe, behlabelela bethi John umkhonto wesizwe, John umzabalazo. Abanye kwabuya sekubuya wona amathambo njengaye uMoses Mabhida owafela khona emazweni angaphandle. Sasilikhuni sona lesi sizwe sabantu abamnyama ayifikele kuso uShembe, njengoba naye umfundisi wakhe uShembe owayesekhande itulo naye phela udadewabo ukuba ahambe ayolinga uShembe, ayongena endlini lapho kulala khona uShembe ebusuku ngenhloso yokuthi alale naye embhedeni owodwa. Lo mfundisi leli tulo lakhe wabe selitshele yena udadewabo ukuthi lapho uShembe ayoqala khona akuphathaphathe ebeke isandla sakho kuwe, uyobe sukhala lapho, thina siyobe sikhona eduzane, siyobe sesingena endlini nayo imikhonto yethu simgwaze simbulale, bese simbeka lona icala lokuthi ubezama ukudlwengula inkosazana. Lelo cebo babelenza khona eSithe, uyiyo lenkosazana kanye nayeqeqebana labefundisi. Lenkosazana bayicindezela yaze yavuma ukungena kuleli tulo, yahamba yaze yafike yangena khona endlini kaShembe kusihlwa njengoba yayijwayele ukuletha lona itiye. Kodwa yathi uma ingena uShembe wayijeqeza, wasezibhekela phansi, wasebuza ukuthi mntanami ufunani? Yabe isiphendula inkosazana ngokuthi baba, ngilethwa yiwo umoya ukuba ngizolala nawe lapha embhedeni wakho. uShembe phela wayeselazi kudala leli cebo akade belibopha lapha ekhoneni, ingakho wayeseyibuza kanjena. Ilapho uShembe wabe seyiphendula ukuthi mntanami, uyazi yini ukuthi uma uke walala nami ngeke uphinde ulale nenye indoda emhlabeni impilo yakho yonke, kodwa ngoba uyafuna kulungile. Ilapho inkosazana yafikelwa khona ukusaba okukhulu, yaqala yakhala manje yathi baba, ngizokhuluma iqiniso manje. Umfowethu uEzra nguye ongiyale ukuba ngize ngizolala nawe lapha embhedeni ngetulo lakho ukuthi bafuna ukukubulala. Emveni kokuba le nkosazana ichaze leli tulo, kuze kube namhlanje akekho owaziyo ukuthi kwenzakalani, ngoba yazwakala isihayiza kakhulu iphuma igijima. Lamadoda emkhonto phela ayekade sathi alindile adideka kakhulu, bagijima baya kuyo bayibuza ukuthi yini ukhale kangaka manje ugijime emabaleni. Yakhala kakhulu yabayalela ukuthi
ngiyekeni ningangibuzi lutho. Namanye amakhosazana ayeyibuza phela ukuthi kwenze njani dadewethu, kodwa le nkosazana yayiwachiliza kujike kube yiyona ewabuzayo amakhosazana ukuthi nimbuzelani, bese ilokhu iqhubeka naso isililo sayo. Emveni kwaleso sigameko le nkosazana ayibange isaphila kahle, yaphathwa ukugula okungaqondakali, isikhashana nje yabe isiyashona. Lo mfundisi phela okuyena wayekhandelela itulo efuna ukuhlala esihlalweni sikaShembe uyena u-Ezra Mbonambi. Lona phela wayesephenduke undodana wakhe uShembe owayezalwa yiso isiqumama sakhona eNanda uJohn Dambuza, okwakade kuyindodana yakhe ukuphela kwayo eyayidukele khona eGoli, lapho uJohn Dambuza owacela khona yena uShembe ukuthi akabasize ngokuthi ebatholele le ndodana yabo ibuyele ekhaya. uShembe wenza yona imilingo yakhe ukuthi ayibize emoyeni indodana kaJohn Dambuza, eyathi isasebhungukeni khona eGoli yabona uShembe seqhamuka khona lapha phambi kwayo, wayitshela ukuthi wena uyafuneka ekhaya. Yaqoqa amasaka ayo le ndodana yaqhamuka isibuya khona ekhaya kubo eNanda. uJohn Dambuza nonkosikazi wakhe bajabula kakhulu, bagcine sebeyithatha le ndodana bayipha yena uShembe, njengoba uJohn Dambuza wagcine elotsholelwa wuye uShembe. Ekhweni lakhe phela khona kamaphumulo lapho uShembe ayihamba khona uhambo lokugcina eyolobolela yena uEzra Mbonambi kwamaphumulo, lapho wasuka khona esebizwa yilo izwi esephikelele entabeni enhlangakazi. Kungenzeka ukuthi yena uJohn Dambuza wayogcine elihola lona ibandla, kodwa wayesejahile kakhulu ngoba phela naye wayeyiyo indodana yakhe uShembe benaye uPeter Mnqaki. Yaguqa lapho eGumgedlela, Mzulu amafutha umkhovu 20 Amen.